uma wengane uningafi ngoba ngisho ukuthi yabona abangathini abanye abafana banakho ukuthi angeke ngize ngimlahle uma wengane yami yabo. Ekushiso ukuthi lo muntu wesifazane mhlambe ngamthola ngezathu ezithize waze wangizalela ingane mhlambe indodana noma indodakazi. Wahlala naye phela nje inyanga ezi9 akulula ukuthi emshiye nje kanjalo yabo. Nanokuthi ke vele kubalekile ukuthi uma ngabe umzali noma ngithi uma ngabe mhlawumbe umuntu wesilisa balekile ukuthi mangabe wenze usuthola ingane nikholiswe nobabili nabazali. Isiphinde yabuya iMthetho TV yakhe isizwe iphinde ifundise intsha esakhula hlala ngathi unganyakazi. Ngikubingelele mbukelo wami othandekayo lapha ekhaya. Njengamanje ubingelelo uBelos Khumalo oqhamuka eKZN phansi emsinga uSiwaneni Madota. Njengamanje siphethe usisi la. Siyaphila. Yebo ngiyaphila bona. Siyaphila nathi. Njengamanje namhlanje sivakashela ubani? Nelisa kaMkhize. Nelisa kaMkhize. Yebo. Nelisa kaMkhize sibonga kakhulu ukuthi kusivakashele kwi-channel yeMthetho TV. Namhlanje bengifisa sibheke udaba lokuthi mhlambe makuthiwa kuyenzeka uyithola sesimeni sokuthi mhlambe kufanele uthandane nomuntu onengane yabo ungenayo. Bengifisa ukuzwa ngasesayidini lakho ukuthi wena ungakhona ukuthandana nomuntu onengane. Mhlambe umuntu wesilisa nje onengane noma umuntu wesifazane mhlambe umthole khona vele ukuthi unengane. Mina futhi ngokwami angeke ngize ngikwazi ukuthi ngithandane nomuntu onengane. Ngokuthini ngokuthi yebo ubhuti makuthi ngithole ingane. Obvious phela angeke ekwazi ukuthi ehlukane noma ingane yakhe. Phela mhlasimbe kuyenzeka mhlawumbe ukuthi ke uyayithola yabona usesimeni sokuthi hayi ngiyamthanda ngempela lo muntu lona yabona. Kodwa manje wena phela ikhona ingane manje sekamele manje kuwo ukuthi impela nje uyeka kwamjolo wakho nje ubonayo ukuthi yabona mhlawumbe nje impela lo muntu bezongishada yazi ngeke ngithanda kakhona. Ngenxa yalengane nje siphela sikamyeka. Ngingamyeki phela ngingazama ukuthi ngiyibambe. Ngoba umuntu mangabe nengane akwazi ukuthi ngahlukana naye. Noma zingakhona lezo nkinga lezo ukuthi siyaxabana yabo. Kodwa ngeke ukwazi ukuthi ungashiya uma wengane yakho. Kangangokuthi kuyenzeka mhlambe mawukuthi umfana loyo onengane usefuna ukubona ingane yakhe. Angithi uzofonela uma wengane. Uma wengane mase kumele lethi ingane akwazi ukubela abantu wena. Akwazi ukubela abantu bazofike behlale nje ngoba ngithi uma nakho ngithi ngilethe ingane. Labantu phela bebethandana ngithi. Ingakho mina ngithi angeke ngize ngikwazi ukuthi ngithandane nomuntu onengane. Ngoba wathi fuwe mhlambe ke uyafika ke ulethe ingane mawengane yabona. Mhlambe uzofika amnikeze ingane yabona abonge kahambeke. Ngeke kube kanjalo. Ngeke. Wazi kahle ukuthi lo muntu lona bengithandana naye. Hayi ngeke. Uma ukuthi mhlambe bayahlukana ngesizathu mhlambe somfana esithize yabo. Uma wengane phela yena makuthi mhlambe besamthanda ke. Kuzoba nzima ngeke naye efike nishiya ingane bese yahamba. Manje wena nje awuthembi ukuthi mhlambe kungenzeka lo uthandana naye afocus nje kuwe ekuthenini angeke zenze lutho noma athi bahlala noma wengane. Hayi angithembi phela ngeke. Angithembi. Uma wengane uningafi ngoba ngisho ukuthi yabona abangathini abanye abafana banakho ukuthi angeke ngize ngimlahle uma wengane yami yabo. Ekushiso ukuthi lo muntu wesifazane mhlambe ngamthola ngezathu ezithize waze wangizalela ingane mhlambe indodana noma indodakazi. Wahlala naye phela nje inyanga ezi9 akulula ukuthi emshiye nje kanjalo yabo. Nanokuthi ke vele kubalekile ukuthi uma ngabe umzali noma ngithi uma ngabe mhlawumbe umuntu wesilisa balekile ukuthi
mangabe kwenzeka usuthola ingane nikhuliswe nobabili nabazali ingane nje ithola uthando lukamama nothando lukababa. So ingakho ngithi mina ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngithandane nomuntu onengane. Mana phela ushotshona ke mhlawumbe mangabe kukanjalo ngeke usakwazi ke nokuthi mhlawumbe ube umuntu ke ngifuna ukubeka ngokuthi understand yabo. Ozokwazi ukuthi okay lo muntu unayo ingane lapha yabo. Kodwa mhlawumbe since nesho cha basathandana noma ngani. Ukholwe phela lokho ngoba uyamthanda. Into leyo awumthembi umuntu omthandayo ngoba phela kusho ukuthi awusamthembi wena. Cha, bangisho ukuthi phela ngeke ngize ngimthembe. Kodwa nje uyacabanga sikuthiwa mhlawumbe ngihleli naye kanjena njengoba sihleli. Useyafona kuma wengane ngizothini mina? Sengizothula phela. Hayibo, umfonelela ngoba phela basathandana. Abazoxoxa ngengane. Yini ezokhulunywa ngengane? Ingane yazi babakhe beyidinga ilokhu zakhe. Amaphampasi yabona. Mhlawumbe ngicela ukuthi babakhe angisendele imali yamaphampasi. Sekuphelile. Hayi. Umfonelelani? Angithi nje labantu laba fana nokuthi sebe umndeni yabo. Wena shuthi mina into engayisho mhlawumbe ngcono mangathi wena ke mhlawumbe ngabe ukuthi uthanda ingane yakhe yabo. Mhlawumbe noma ukuthi unayo ingane kodwa wena uthanda ingane yakhe yabo. Kungabe ukuthi mhlawumbe ukholele ekuthenini bayahlukana yabo. Phela kuyenzeka mhlawumbe isikhathi bahlukana ngempela. Ya khona angeke ngisho ukuthi ke nginenkinga nengane. Yeah. Kodwa futhi manje angimfuni nje uma ngengane ngenze njani? Akuya phela mase sibuyele eqinisweni uma wengane kahle kahle. Njengokuthi wena uyisipoke esingafi. Kahle kuyenzeka abe isipoke esifayo. Ukuthi mhlawumbe umuntu wesifazane yena usuke naleyanto yokuthi mayembuka ethi kambe lo wakwabo umuntu wami yabo. Kambe lo unengane nomuntu wami yabo. Mhlawumbe into eyenza ukuthi wena ungamthembi isikhwele. Ngabuye ngisho ngithi shithi isikhwele. Ngoba phela lo muntu unengane mangabe ufuna ukubona ingane obvious noma wengane uzombona. Awukona phela nawe themba umuntu wakho uthandana naye nje ukhohlwe nawe wengane. Uma ukuthi phela uma wengane akazi ukuba bikho lapho. Sengamane kuthiwe ke ongenani ke uyayithatha ingane ihlala ngakuye. Yeah. Phela mhlawumbe kuzonze ukuthi akabi nawo amandla ukuthi mhlawumbe sengathiwa uyayikhokhela indaba zenhlawulo nani yabo. Ukuze kwazi ukuthi naye athole imvume ukuthi ingane izohlala kuwo yabo. Kodwa yena ngokwesifiso sakhe nangokwenqomo zakhe aseyithathile usenqoma ukuthi engathi engaba umuntu osehlala nawe. Mhlawumbe ngokubuka kwakhe yena njengomjito siyabuka ukuthi yazi mhlawumbe neli nje mangathiwa uma ulokhozana stepmother wengane yami engakhona ukuthi ayiphathe kahle unepatho uright yabo futhi uyangithanda nami njengomuntu wesilisa yabo. Manje kuyalo muntu akakamnayo imali yokuhlawula yabo uthi ingane ihlale kuwo. Kuyaphoqa vele ukuthi maye ukukhuluma nengane ethi unjani nana bafonele yena. Hayi ngiyezwa impela nini sengamane kuthiwa kungenani ufonela ugugwayo. Angazi nginoma bazoxoxisana ngoba phela bazongingaka hlawuli kodwa nje ukuthi ekhulume noma wengane ngikhona nami angiyezwa impela leyo. Kuyasiba besithi ke ubaba uma wengane akahlala nogogwami mhlawumbe bahlala nengane o2 bese mhlawumbe cottage yabo mhlawumbe yasebenza yabo bahlala cottage kuze uyithole lengane kumele ufonele uma wayo yabo. Mhlawumbe nakuleso simo esikanjalo ngamvimba ukuthi afonele uma wengane ekubeni kuukuthi umuntu vele kumele amfonele ukuze ayithole uma wengane. Angisho ngibona into engisho nami ukuthi uma ukuthi vele bahlala kwabili obvious phela uyakwazi ukuthi uma wengane hayi ayikho ngempela ngithi angeke mina ngize ngikwazi ukuthi ngithande nomuntu onengane ngoba akulula ukuthi behlukane isinomngane. Shuthi phela mina kahle ngumuntu understandiswayo kule relationship esuke siyona. Cha understand just ukuthi nje ngoba phela ungifice sekuwukuthi sengike ngadlula la engidlule khona ngizathu ukuthi phela ke
bengazi nawe futhi bongazi ukuthi ngelinye ilanga suke sithuke sihlangana ngithi yabona mhlawumbe nami ngokwefiso zami ukube mhlawumbe ngangazi ukuthi ngiyohlala nomuntu esengimthanda manje mhlawumbe ngeke ngibe kubo ukuthi ngiyathandana lo muntu wasekuqaleni yabo mhlawumbe ukube wena kunotwaye enginalo ngikhucululelo lotwaye lo sikwazi siqhubeke siphushe impilo seyiphambili yabo because masuthi ngeke uthandane naye shuthi manje phela usudlala ngemizwa umuntu wesilisayo hayi ngeke phela sengamane kuthibeli yapho kwake lo mizwa ongenani hawu umiyeke straight sengamane ngimiyeke straight uma ukuthi uzohlula ukuthi engamfonela uma wengane ingane kuzayicheck phela ukuthi ayiguli ni right ngizokhuluma nayo nami ngingakwenza lokho phela ungani sengamane ukhulume nami ke ingane ikhulume nawe sengamane kube yimi engimfonela uma wengane cela ukuthi siboleke umntwana sengamane kube yimi phela sicela usiboleke uboy mangabe uboy noma ugele cela usiboleke yena hawu kodwa Nkosi mhlawumbe phela ke sithi ke kuyenzeka ke uyacela ukuthi angiboleke yabo nanguma kaboy ke manje maboy uyathetha ke manje umfanise ungikhulumisa nentombi zakho wana yabo sewumuntu osekhanda inkinga naloya muntu soze bone ngazi ukuthi yena mhlambe khona engisakufuna kuye ngimthumelela ngawe yabona izinto ezikanjani noma ezibone ngazi ukuthi yena mhlambe umuntu okukhumbulekayo uyayazi ingoma le yamaskandi ethi ngile ekukhumbulekayo mhlambe yena ngaze ecabange kanjalo makuthiwa ukhuluma nawe yabo hayi ngeke angithi phela yena mhlambe engaba naleso sikhwele leso sokuthi usekhuluma nentombazane angithi phela uavoid ukuthini ukuthi mina ngingabuza ubuhlungu ukuthi ngoba phela usekhuluma nentombazane ngikhona mina ngcono kube yimi engikhuluma naye ngicela ingane mangabe ngicela ingane okanye ngibuza ukuthi ingane idinga ini ngaleso sikhathi ingane nani yini engenakho yabo kube yimi mhlawumbe kuzokubanzima kakhulu mase kuthiwa ke okay lo muntu asakhulume ke naye sekhuluma nawe ke qho mawukhuluma naye maye answer nje angithi kona baba boy hello baba boy yaphila esephendula mina sekuphendula wena manje kuwe mayeqala nje esho njalo inhliziyo yakho phela vele izofika kuye seyinolaka sithi xhibu sendaxabana ngizophela ngizomehlisa nje ngizomela cha nje phela sokhuluma nje kahle njengabantu besifazane ngithi yena awusathandana ngithi phela naye usayithandana nami njengamanje yimi ke ngizokhuluma mangabe ukuthi ufuna ukukhuluma nababa boy and afuna ukuyikhuluma naye uzoyitshela mina yimi ngizobe sengitshela ukuthi kwalabantu babebabili wongekho nje hayi babebabili wongekho nje phela kwakuseyisikhathi sabo manje kwakuseyisikhathi sabo njengamanje sekuyisikhathi sami nami Khasibe ake sithi ke okay uyanikezwa ithuba lokuthi kuthiwe okay naye ingane yakhe ke uhlala naye yabo since uthe kunzima ukujwayela nomuntu onengane ngesathu ukuthi uma wengane uyisipoke esingafi mhlawumbe uma wengane mangabe elokho efona efuna ukukhuluma nengane yakhe elokho efona la efona kuba wengane ingane ihlala nayo la ihlala kuba wengane wena kuwe lokho mhlawumbe akuzokulimazana ukuthi nomuntu usenesidina ke manje efona njalo mangakhuluma iqiniso ke lapho phela ngangimemaza futhi kodwa futhi kunzima ukuthi elokho efona futhi elokho efuna izinto baba umntwana bona kanjalo mangabe efuna kodwa futhi angazi nje kusiyami kodwa nje khona kunganzima lokho mhlawumbe ikhona lingqinamba mhlawumbe nokuyibona nje ngaphandle kubantu mhlawumbe zenzeka noma engaze zenzeke kuwe mangabe kuthiwa intombazane ijona nomuntu onengane mhlawumbe izinto abaye bedlule kizo yabo abaye bebhekane nazo inzima izinto ezikanjalo ngathini nje ngokubona kwami ngicabanga ukuthi zikhona ngicabanga ukuthi zikhona impela ngoba angazi phela angazi okay mhlawumbe khona umuntu mhlawumbe ukuthi ujola nomuntu onengane usawambona lithi uhappy
Hayi akekho. Awusho ukuthi ababe abantu abajola Akekho impela nje akekho. Hawu kodwa uNkulunkulu wami. Ngingazi ke noma mhlawumbe basuke bethole abantu ababhidayo vele. Mhlawumbe ngenze kwasuke bethola abantu ababhidayo vele kodwa nje akekho impela engisangamuzwa noma ngimbone ethi uhappy. Uthandana nobaba wenyingane. Nomuntu wesifazane. Cha akekho impela. Nje ngokwakho nje indaba yokuthi umuntu ajole nomuntu onengane engasiyo yakhe ibe intombazane awuhambisani nayo. Angihambisani phela nayo. Hey, kuyagowa lapha. Kuyagowa lapha ngempela. Akulula nje phela akulula ngifuna uqamba wami. Kamlenzana emjolweni kanti. Ngoba phela lento leyihlanganiseni nina nobabili, yabo. Hayi hlanganisile lo muntu lo ongekho. Yabona lo muntu lo ongekho ufuna yathi nje ungamkhatha off. Uthathe ngathi uthi akangazi ukuthi nje akazuzwe la ngaye ngathi akwazi umbone, yabo. Inhliziyo yazi kahle ukuthi ukhona. Ngeke. Cha phela ukuthi ukhona uthi bayathandana. Uthatha nje wena ngazi ukuthi nje akaze bebikho sidala nje umkhansele nje. Ngeke kuvume phela. Especially bezofona. Ngeke. Aphela ke ngafuni. Angithi leyo into ezonghetha kimi. Kodwa kusho ukuthi nawe indoda akusungayithini. Yabo ngoba mhlawumbe ukhulumela ukuthi makuthiwa uansi phone uphumele eminyango. Makufona uMakaboy, yabo. Hayi ukuthi makuthiwa uansi ukhona, yabo. Kuyabona into esukusikubanga isikhona kakhulu yini ukuthi makuthiwa uansi uyayizwa naye le voice encane lapha noMakaboy. Makuthiwa khona uyayibona uyahamba kuyobona ingane ke. Ngisele phela mina ngithi ngeke ngize ngihambe naye. Ngazi ngani ukuthi makufika lapha kwenziwa. Awuyabona ingane. Hayi. Ingane liyamaswidi nika imali. Ngeke bayahleka kumnandi kunje mina ngisele lapha. Ngeke. Nawe nje akuyibuke njengokuthi ake sithi wena uyintombazane ke. Awuyibuke wena esayidini lakho ukuthi wena leyo nto uyibona iright yini wena. Thiwe uhambile. Uhambile uyobona ingane yakhe. Uyamawe ingane yakhe. Ngiyobele ungenani umlandele. Futhi nje mina njalo nje ngiyohlezi ngimlandela ngemuva ngifuna ukubona ukuthi wenzani mefika lapha. Ngoba phela wena meyihlala ethembeni, ngoba ngathi ithemba zelasho lapha. Hlala ethembeni uDani ngeyenze yona. Ngiyamthemba mina uDani ngeyenze yona. Yabo. Ake sithi uhlala khona ke cottage njengoba kadusho nje. Uma ukuthi uzovela stream wengane hayi uzoyibonela khona la endlini. Awuzoyibona kuphela. Ngeke phela kwazi ukuthi nginyonyobe nami ngiyongena khona lapha endlini angithi. Manje usho ukuthi wena sengafike beshaya indisheni nawufika lapha. Hayi ngeke ubathemba bafana hayi. Ngeke uzobathemba labantu. Hayi yazi. Kwasho phela makunjalo ke. Mangibuka mina kuzothatha kubenzima ukuthi uthole umuntu ngenza ukuthi kuzokwenzeka umthole lo nengane uthola ukuthanda kampela, yabo. Bese umthola lo ongenayo, kodwa akakuthandi. Ivele idlale ngayo. Ufuna ukugcina nje inhloso zakhe, yabo. Ngezathu ukuthi nje mwana wakho wena uthi awumfuni nje umuntu onengane, yabo. Usuzoyeka umuntu okuthandayo. Ufocus kulo akakuthandi. Hayi, asengamane kuzama uplan phela ukuthi mawengane engabe bikho. Sho ukuthi abulawe. Hawu sengamane ebulawe phela ngeke kube kukhulunywa ukuthi ngistay mad abasingena okungena. Cha uzokuyizwa vele step mad uthi nje waphela wena umthembi lo. Ngcono ukuthumba wengane akekho nje straight nje akekho nje. Ngeke ngabikho lengane ikhambe yini ubabili. Hayi, akithi leyo engayifuni. Leyo ke phela engayifuni. Hawu kodwa uNkulunkulu wami. Okay ke. Ake sithi ke nakho ke uma wengane ukhona yabo. Hayi ukuthi bayathandana. Kodwa wena phela ngeza ukuthi awumthembi. Yabo. Uba nalokho nje ukuthi mhlawumbe bayathandana lapho. Phela makuthiwa kuba nesimo esikanjalo. Makuthiwa kufika umuntu kethi hayi. Kuze nawe ube right awucabanga ukuthi umithelo okungcono libe nengane obabili. Yabo. Kuze uzokwazi ukuthi mhlawumbe kube kunezinto lokho ezenze igcina wenzenza ukuthi ubone ngathi ufocus ngale kakhulu ezenzela ingane. Ezenzele wena ke manje okungcono. Sengamane kunjalo. Sengamane kube wena ukuthi umithe esibili. Sengamane nami ukuthi ngcono imithe esibili. Ngazi ukuthi
noma ngathi uyafona lo kunjani lo makagene noma kube umabhoy mangabe mhlawumbe ethi mhlawumbe ingane inenkinga ingane inodinga ukuthi nami ngazi ukuthi ngizofika ngokuthi nami nansi yami ingane khona la awukwazi ukuthi phela ungahamba uye lapho ushiyele uhambelane Shubela lo muntu uzomthanda uyala hayi phela ngizobe ngimthanda mina kahle kahle umuntu engizomthandana naye shothi umuntu engizobe nginenkinga naye maphi yiloya engizobe ngamfuna ngithi ngakangani bye kuphela manje waphela kuze simele sokuthi ke mhlambe okay yathi ngizibonele njengami ingane ngiyithola ngisesikoleni yabo mase kuthiwa ke phela ke sengiphumile esikoleni mhlawumbe siqhubeka isikhathi kwenzeke ukuthi manje asathandana nalomuntu yabo angithi angisenayo ado ngiyade nginayiqaleni mhlawumbe mayenza izinto singyawazi nje hayi ngicela siye ngoba kanje yabo manje sekufika esigabeni sokuthi ke semanje phela ngithanda le nawe wena ngapha ukhala ngale ngane le ngane nakhona Nkosi yami ngayithola ngithe esikoleni nakhona kudala sengizofela nje icala lokuthi manje ngihamba nale yangane emuva ake ngisakwazi ukuthi manje ngithola umuntu engimthandayo naye ongithandayo nginga-understanda mhlampe mangathiwa ke okay ngiyazi futhi nesiqiniseko sokuthi uma wengane ukhona umuntu akasebambisene naye ngoba iqiniso yena ngazi ukuthi vele uma ukuthi mhlawumbe uyafona mhlawumbe uma kusuke efona ngoba mhlawumbe ingane inenkinga ngempela noma engafoneli ukuthi ngoba ngifuna ukulaya mina esengikhona mangabe ngazi nje ukuthi usekhona naye umuntu akathandana naye engenaso istress sokuthi ubaba wabho ngishiyile intombazane ethize yabo ngakwazi ukuthi ngibe understand lapho kwaphela naye mhlawumbe noma ngabe khona semtholile eceleni nawe ukwazi ukuthi ube neshoyo ukuthi okay lo wasemtholile usefocus kuye kuphela nebo kusangenzeka ishaye ngapha wena themba lo muntu wakho uqala bese ugada indlela zakhe yokungenana kwala khona hayi ukuthi ngiyakupromote ukuthi wena kumele ugade indlela zakhe hayi ngizoyigada khona ngingayigada indlela zakhe ukuthi wenze njani kodwa phela nami ngeke ngize ngihlezi nginaye angithi wona bengenze ukuthi uma ukuthi mhlawumbe uyasebenza noma mina ngiyasebenza uma ngabe mhlawumbe ezophuma emsebenzini kanti uyama wengane angithi angeke ngize ngazi ngcono uma ukuthi nje mhlawumbe sisebenza sobabili noma endaweni eyodwa okanye sobabili sihleli phansi nje shusho ngifuna ukuthi ube isikhaftini sakhe phela sengamane ngiyisi noma kuba ukuthi ngomahlalela nje nobabili senzo iqhubha ngani impilo senomahlalela nobabili mase isikhaftini sakhe ngeke wenze kuthiwe uthola umsebenzi endaweni eyodwa khona ngeke kuze kwenzeke kodwa nje yikho impela ngithi ukuthi ngithandane nomuntu onengane impela ngeke ayilungi ngamanye kuthiwa ujuli ngamanye kuthiwa impela ngijuli angeke impela ngithandane nomuntu onengane ngeke cha phela kusho kuphela lapho wena uzobe ungayi ngothando uzobuya ngokuthi wena ufunani yabo kenzeka intokozo uyithole la ungafuni ukuyithola khona semele wenziwe ngani semele uye ihlohla ngale kulo ngenayo ingane yenza ukuthi wena ufuna ukuthanda umuntu ongenayo ingane angithi lokho kodwa phela yelami phela libe lapho angeke phela ngizokwazi ukuthi ngithande nomuntu onengane hayi ngiyakuzwa bengicela ukuthi mhlawumbe ngizwe ngasesayidini lapho ukuthi mhlawumbe mangabe kuthiwa umuntu ongenayo ingane intombazane uyafika ushelo umjito nengane yabo ngam-advise ngokuthi yenze njani mhlawumbe yena njengentombazane amqobe noma miyeke mhlawumbe yindaba shiya phansi ngifuna ngamani belibambe noma ngathi impela uyabona ukuthi ayibo wazi washisa ugayi ngaze ngamthanda kodwa nje umwazi phela ukuthi unengane usongamani impela uyeke hayi songamani yeke impela nalapho uzobe futhi wenzani uzobe uvukela imizwa yakho nalapho uzovukela imizwa yakho ngoba uma wengane ngoba ngisho yini unengafi uyohleza ufona nje ingane ukuthi noma ingane engasaguli uselaya wena ingakho nje ngithi mina uma umuntu wesifazane nje
noma ngabe kuyenzeka kuba khona umuntu wesilisa ofika empilweni yakho onengane ungavumi impela sengamale kuthi uhamba uyishayisa impela Shuphe uzoba intombazane ngenayo direction wena intombazane ngithi kumele ufocus kumuntu wakho yena wena mawalo ukufocus kulo okuthandayo uhamba ufuna mawubuza ukuthi njalo noma hayi nami ngisafuna ngisacinga yabo uzogcina sewuba lenkinga ngokuthi uzogcina sewuba nerecord eliba ngithi khona uqinisile kodwa phela akwazi ukuthi angeke ngafiki unengane unginangane njalo ingafika noma sengathi uyangidlala ke kodwa nje makuthi akanangane ke ngizobe ngazi ukuthi kusalayo akanangane futhi nama nginangane hawo noma ngabe akadlalo angithi angeke zentshele ukuthi uyangidlala angeke zentshele enga-acta njengomuntu ongithandayo phela nami ngajabula nje kwaleso sikhashana kodwa nje kunokuthi ngihlezi ngizwe umuntu abekhuluma nentombazane ngikhona la ngeke impela azwanzima Nkosi yami mbukelo wami othandekayo lapha ekhaya siphinde sibuye ngasesayidini lakho wena ngelakhi isayidi uthi mhlawumbe umuntu oyintombazane makuthiwa uyithola esesimeni sokuthi ashele umuntu wesifazane onengane mhlawumbe ungam-advise ngokuthi yenze njani ungam-advise ngokuthi akamqomi ngesizathu sokuthi unengane noma mhlawumbe akamqome mhlawumbe bese banemithetho ethile ayibekayo ukuthi hayazi mhlawumbe njengoba ngiqoma njengamanje mhlawumbe ngicela ukuthi siphilele enkulumeni yokuthi nokuthi okuthile siyakwenza okuthile asikwenzi yabo okay ake siphinde sibuye nayo okay ngifuna ukuzwa indaba yokuthi ake sithi uyakhula ubamdala yabo mhlawumbe let's say you feel ku 30 years very obvious maku 30 years umuntu kumele umgane lo muntu sekhulile ngithi mhlawumbe nangebe na 30 njengawe mhlawumbe uzoba na 31 32 kanjalo silisa yabo obvious lapho wena unayo ingane obvious umuntu ozomthola lapho showcase unayo ingane futhi lapho sengenzeka noma zimbili noma iyodwa yabo shutho lemchaza ukuthi ngeke ugane ke makunjalo phela mhlawumbe noma ingane uzobe safa yabo hayi kulokho ke sengazama phela ukuthi ngibuye ngithi kodwa nje hayi uzobungathandi kahle emzini hayi ngeke sengamane kuthiwa ngihlala khona ekhaya ube auntie uanto wakho seyazi hayi phela eleyo ukuthi phela umuntu ngithanda nomuntu onengane cha phela hayi ngisambeki into leyo okay mhlawumbe sizusho njalo ke umuntu wesilisa yena uthakazizwe kanjani uma bezothi mhlawumbe ushela umuntu onengane yena uright yini uthathanda nomuntu onengane umuntu wesilisa ekubeni yena engenayo mina ngithanda phela awayi kube lula uma umuntu wesifazane kube umuntu wesilisa ngaphela lento belifane nje ilingane ukuthi ngoba sabantu asicabanga indlela efanayo yabo nanokuthi phela vele angeke ngize ngizizwe ngendlela umuntu enakasuke ezizwa ngayo yabo yena sengaba kuyo ukuthi yena uyafuna nokunderstand ukuthi ukhona ubaba wengane uvele phela bayicabanga ukuthi abanye abantu besilisa esikhathini samanje bayabuza ukuthi usasekhona lo ubaba wengane empilweni yakho mangabe ukuthi ukhona kuyasho ukuthi ukhona ukuthi ke phela vele umuntu wesilisa ke ngathi uyazana nokunderstand uma ngabe azi ukuthi unayo ingane engabilindela vele ukuthi okay njengoba enengane obvious ubaba wengane ukhona understand kakhulu ibakhe hayi le understand ibandla bengicela ukuthi mhlawumbe sifike ngasemaphethelweni ohlelo mhlawumbe uhlelo sibuye sikuhlelele nengelinye ilanga mhlawumbe bengifisa ukuzwa ngakuwena mhlawumbe ukuthi kukhona ani ongakusho mhlawumbe kumuntu wesifazane usukwini namhlanje mhlawumbe oyithole esesimeni sokuthi uthandana nomuntu wesilisa onengane yena engenayo yabo lapha ngoba silivana mhlawumbe engakusho mina kubantu besifazane abaye bedibane nalento le esikhuluma ngayo njengamanje ukuthi uma ukuthi kuyenzeka kufika umuntu wesilisa okanjalo empilweni yakho
usungamane impela kuthiwe ngcono uhamba uyishayisa. Yeah. Ungayi-understand kwelento kanjalo ngoba umuntu wesilisa angeke ezehlukane noma wengane yakhe. Angeke phela. Angeke ukwazi ukuthi engashiya umuntu asephile naye isikhathi eside kangaka emshiyele wena. Obvious uzokunderstandisa vele. Nathi sabantomazane vele ezothi uzothatha ukuthi hayi uyangithanda okwesikhashana. Bese ufuthi usebuyelene noma wengane usuzothi awuseyilutho lapho wena. Engishoyo nje mina ukuthi kibo bonke abantu besifazane akwenzekayo ukuthi bedibane nale esikhuluma ngayo njenga namhlanje abayeke ngempela bashiye lapha abakhona. Abashiye ngempela lapha abakhona bengayifani nje endlini kanjalo. Sibonga kakhulu ithuba, sibonga kakhulu nokuba nawe namhlanje. Mbukelo wami othandekayo njengamanje sasekuyona i-channel yethu yeMthetho TV. Besabheka lona udaba lokuthi mhlawumbe umuntu wesifazane uyithola ukuthi esimeni sokuthi kumele ujole nomuntu wesilisa nengane. Mhlawumbe ikuphi okumele ukwenze. Kanti futhi kufanele yini noma mhlawumbe ku-wrong yini ukuthi uthandane naye. Sicela ukuzwa uvo lwakho mbukelo lapha ekhaya ukuthi wena ngakwelakhe isayidi mhlawumbe uthini. Sicela ukuthi uphinde usilandele nakuma channel ethu amanye iMapensela TV, iMthetho TV. Sibonge kakhulu Dago.